eh angisenaso nesikhathi sokubingelela kubi. Uthiwa ngelinye ilanga imbongolo yayithwele uJesu. Yathi bayithwele uJesu imbongolo la wayilindwe khona kakhulu. Yathi mayiqhamuka imbongolo kwakikizwa kwajatshulwa kakhulu. Lento yashiya imbongolo inomqondo ukuthi abantu bayayithanda, abantu bayikhonzile, yabona. Kanti imbongolo sikhohliwe ukuthi lento ijatshulelwe kangaka kanje ilo muntu ebimthwele eqolo. Yabona, yasiyabuya imbongolo masimbekile uJesu ngelinye ilanga sothi igudlisela ngakhona kuleyo ndawo leyo. Yafika kabi, yafika kunenkonzo enkulu. Bayise bayixosha imbongolo, bayixosha kabi. Yayisikhohliwe ke imbongolo ukuthi kahle kahle abajabulela yona, bajabulela lo muntu embelethile. Lento ke ngibhekise kosopolitiki, angikhathali ukuthi yiliphi iqembu, ANC, IFP, DA, MK, whatsoever. Nina kosopolitiki le ubani lo anitshela ukuthi kahle kahle nihlambile nje kunathi. Makhuluma nje ngathi thina esingelutho noma thina sinivotelayo. Ubani lo wanitshela ukuthi nina nihlambile kunathi. Kwemadoda noma nosisi laba basepolitiki noma baseParliament noma baku lento ukuthi ubizwe ngomhlonishwa ube seParliament na ayisho ukuthi uhlambile kunathi. Ayisho ukuthi uhlambile kunathi. It's a matter of exposure ukuthi wena exposekile noma wayinaka lento wahamba uzongena la ungena khona eParliament. Okunake phela ngisho la mase nikhona lapha eParliament siyakwazi ukubona umuntu ohlaniphile, lo ohlaniphile. Like nje uShongwe, yabona uShongwe lo MK umbona nje ukuthi address ohlaniphile lo mfo. Ngoba abantu nama individual athi siyabona nabalibele ubuka iMadlanga Commission. IMadlanga Commission okukhombisa noba hlonishwa abaningi lapha aba exposekile ukuthi lo udom. So ningacabanga ukuthi nina nihlakaniphile kunathi. 1 2 ningacabanga ukuthi nina nicabangela thina ukuthi sifunani. Yabo kule issue abantu bokufika yithi esishoyo asinimbuzi, yithi esishoyo sikhathele yibo sithi abahamba. Simple. Why nizama ukusiconvince ke manje nithi kodilwa nabo ngomthetho konjani ngomthetho ikhona lento kodwa manje abahanjiswe into mayingekho emthethweni asikho isidingo sokunegotiate. Kufika kanjani ukuthi umuntu wafika lana akekho emthethweni wafika ngephutha kodwa bese nithi nina akukhulunywe kahle ngendlela esemthethweni naye. Ukhuluma kanjani ngendlela esemthethweni nomuntu ongekho emthethweni? Umbhedo le nto le. Umbhedo nje lento lokushiwa nje ama officials yokuthi labantu abafike ngokungekho emthethweni akukhulunywe ngendlela ezisemthethweni nabo. Ukhuluma kanjani ngendlela esemthethweni nomuntu ongekho emthethweni? Uzukhuluma ukuthi abangabantu banamalungelo unelungelo kuphi? Likuphi lelo lungelo? Ungafike ujombo ube phakathi endlini emzini womuntu bese ujike ube nelungelo wena. Usuphakathi lo muzi womuntu. Angadlala. Yithi thina abantu esingase esibonayo ukuthi labantu laba basihlukumeza kangakanani, basigqiyaza kanjani esiphila nabo. So why wena sopolitiki wena ubese ufisa ukusitshela ukuthi lento asiyibone kanjani, asiyenze kanjani? Yini lena yanitshela, yini lemqondo nangenwa yini bosopolitiki nonke? Mina angakhathali ukuthi njengoba kuzoba ukhetho nje umuntu ozokuthala iskipa ngempela uyofika ethini kubantu, uyokhulumana kubantu. Yini ozositshela yona? Usithembisa izithembiso lezaqala ukuthenjiswa zona ngo94. Nayi issue phambi kwethu, nayi issues esinayo la. Asisafuneli ukuthi umuntu ozosithembisa amathuba omsebenzi, asifune umuntu ozosithembisa ini asafune lutho ukuthi sinendaba naye esiphambi kwayo. Nabo abantu begcwelizwe, nabo abantu beoccupy izwe. Ikhona nekhona eSouth Africa, so ufika bona. Nayi inkingi. So wena uzoqala ngamanje ngoba kuza ama-local election nje uqala ukuthi uyasikhampena, ukhampena ini? Muntu we-IFP, muntu we-MK, muntu we-ANC, muntu we-DA, muntu we-PA, muntu we-ATM, ukhambena into ebuka ubani ngoba thina sinayo into esiyenza, sinayo inkinga futhi asidinganga wena ukuze siyisolve le nkinga njengamanje. Seyinkinga yenu nje soloku uma phambi kwethu nokusitshela ukuthi lento nifisa ukuthi yenzeke kanjani. Niyithatha phi leyo nto leyo?
nokuthatha lo mqondo lihlaniphile kunathi nani nina intatheli aniyeke ukuthi isuke lo muntu basedakwa malathi blue light la nimvimbe lokhu nimvimba leseni kuthini ukuphawula kwakho emhlonishwa mayelana nendaba abantu bokufika uvele lo muntu akayazi lento ngoba akahlali lapha uvele abagcwele khona akayazi so when uyamfuhlela nje ngalombuzo aniyeke nina intatheli nani lokhu nifaka abantu entweni engabathinti njengoba bethule bengaphawuli ingoba lento ayibathinti ingakho yithi esigcwele imigwaqo yithi esikhulumayo so aniyeke ukubaxina ingakho bezobheda no intombazane eFF iyavela umama wayo wasemahawu ngazi umwabo yabo yini eyenza ukuthi be South African izingene eParliament yini ngitshela ukuthi yini eyenza ukuthi izibe South African wake wathanda umuntu njengoba mina ngikano nje kwamabili sengwakababika mina ngoba unkosikazi wami ngwakababika yini lama wonke ama foreigners ukuthi mase ethola intombazane yakule South Africa sengwase South Africa kwawona lo mbhedo nje wenziwa home affairs uvela umbhedo kwawona nje shuthi izwe lethu nje ulingena ngenqawe uma ukwathola intombazana kulelozwe lelozwe wathandana naye usungakhona wayengahamba wona amantombazana ayogana phela njengoba sazi kanjalo thina aniyekeni ukusifuhlela ngento esingayazi yonke lento asiyazi